Greetings bafethu, sanibonani lapha emakhaya once again. It's your boy Meluleki Ndlela. Namhlanje ngiphethe ama-artist awu-2, Village Guru and Andiswa. Bazobe besikhombisa namhlanje their art and their God-given gift. So, let's get into it. Sanibonani bafethu. Khuluma nani uNtobekwa kaLuvuni. Owaziwa ngegama lika Village Guru endaweni zokuxhumana lezi ephatha umusic. Ngumfo nje okhulele khona la endaweni yakithi eMsinga. Ngisemabomvini eNgulubeni. Ngenza music. I'm just ngi-artist nje kahle all in all to cover it up. Sanibonani babukela emakhaya, nikhuluma noAndiswa Bhengu owaziwa ngokudraw, owaziwa ngeart. Ngasho ukuthi ukudraw ngiqale ngisasemncane, uthando lwami leart ngiqale ngisasemncane from grade 1, but ngithe mangikhula ngayithatha serious lento yokudraw. Yeah, and I got compliments from esikoleni ukuthi no, when you are art and that yabo. So ngaqala ukuthatha lapho serious and namanje ngisayiqhubeka, but lana sina something esifuna unikhombisa yona ela. Good to see you, my brother. Awutshele mfethu, what inspired the word Village Guru? Lafika kanjani lelo gama? Awutshele mnganami. I've been waiting for this moment actually. Yeah. Because igama lika Village Guru mfethu was bengise PMB ne. Yeah. Ngise KZN like. Sure. Like uthando ilapho laqala khona uthando phela music. No. Wenza nje art ke, iart ngayiqala kudala, but igama lika Village Guru mfethu yazi iqhamuke the moment ngizwa something yokuthi ngicule ngaphakathi, but I couldn't sing ngendlela like a western yabo. Ucula njengabo Chris Brown, Rihanna, but I had a feeling yabo. Okay. Igama lika Village Guru mfethu nga-inspire kahle ake ngithi obaba uMbuso Khoza, abantu abacula ngesigqi sasemakhaya yabo. So ngathi base ngithatha igama ngathi Village. Sure. Guru mfethu mawuzo search Guru kuyilokhuzana ku-internet, it's a spiritual healer kahle. Oh, yabo. The spiritual healer sasemakhaya yabo. Ngathi igama lami lapho okay livele nje kanjalo. No, ngiyakuzwa mnganami. So the art part yona ke, how did it come about? I-art nje lesithintele le art impela nje lesikhulume ngayo. Yazi mfethu i-art yaqala kanjani? Back then like in high school ngicathi kwaku 2000 because I did high school mfethu, uqala high school 2011 up to 2016. Why Sila? And tell us more, why are we here under the bridge eThukela Ferry? Senzani la ngaphansi kwe-bridge mfethu, awusichazela kabanzi. Mfethu la ngaphansi kwe-bridge mfethu sizokwethula i-art mfethu. I-art because njengoba nginale belief mfethu yokuthi i-art belongs to people yabo. Ungaba naso isiphiwo, but mawungezuthola indlela yokuthi abantu besibone, ngeke sikwazi ukuthi siflourish, siqhubeke sibe sikhulu. So lana mfethu sende something wami yabantu yabo. It's like it's a mural mfethu, but a mural it's a shooting sport yabo. Yeah. Okay. It's a shooting sport. Yeah. It's a photo shoot sport. Yeah. So why did you decide ukuthi wenze sona? Photo shoot mfethu, yabona lento lena ingifikele kanjani ukuthi yabona ama-ideas amaningi art ne. Sure. But ngingakhona kanjani ukuthi ngiyiveze ngiyibonakalise kubantu. Abantu bazi ukuthi yini engiyenzayo. Ngitholakala kanjani futhi yabona into kanjani. Ngenze something because izinto ekanje unokuyithola ukuthi zisezakhiweni engaphakathi evalele ukuze ungene khona uthole access. Yabo. But this one mfethu awukhokhi isikhathi it's free. Ungena ngaphandle ushaya isithombe mfethu. Finally sesifikile endaweni esigameko. So bafo awusichazele kabanzi what is behind the art. Awusichazele nje ukuthi because ngiyabona ngathi kuamaphiko, there is colors, there is green, white, light, black. Yeah. What inspires the art and what it means?
Yeah, whereas the inspiration behind this art, in fact, it's just it represents peace. As you know, Uchi Amapigo, they represent ingelos. Amapigo mfethu representa izinto obuhle kodwa mfethu, yabo. And the green on it uchaza kona lokho, no white on it uchaza kona lokho, and no black ke just to mesh it up nje mfethu ukuhlanganisa amakhala. Ukwenza kwethu le art lena mfethu, lesport lesi sport esihle kakhulu, esipholile mfethu. I used to even see abantu mangibuya lapha phezulu ebridge behleli bebhaka imoto la belela music kumnandi. I said let me just do something abazokhona ukuthi benjani bethi bepholile la ukuthi what is this? bethathe Thathe nethombe. ithombe la. You see something bethu ephila nabantu. I know, makes sense. I know, Nika, it's okay.